Sure. Awubafana nadlala ke ma. Ethole ukuthi khona wa. Yokusala ke leli. Umhlaba nje wethu. Akusala ke leli. Lalela. Uzwa, nangu mashonisa ubhilidile. Ikhikhela izinto fethu yamabhilidile. Yabuza wemagengeni na do you believe it? Aziwe sikhuthe ngabazali so babone mina. Ilanga mali phuma lethu qhude khale mina. Akulesa mali abantwana amtshenti ngamamini. Babusisiwe phethe labantwana ibody beats. Aviki na viki sijascola ngama hits. Yathi tumami yathi baby maraleni hits. Sounds of Sarapia pressure yimi. Alantu breathivity mani activity mani bhilidini sokushiya this. Siwe sikhuthe ngenkinga wemntwana kithi. Athatha ithemba lakho ubeke kuye fethu udala. Ngoba kusemhlabeni kuzokuphazamisa angithi yo amameneme angeke ukhululeke akwesipati heads afune bona impumelelo adedela ugesi yaza abantu bethobeka imba ngibona abantu begiya ngiba nethemba kanti oxide wayivele ngenza mess too joy for the way to much on the driver seat down for the chairman oxide abangena le ngisithula sibhekelele ngoba hlezi ngimoshakele basehlezi ngimoshakele samithi just pokophe angithi sipokopele phambili bathi gcwele engithi na kanjani sesabona size njani engithi na kanjani limele libe khona iplan lale hayi bangizwanga ya bangizwanga kanjani fede ke. Don't forget to like, follow, subscribe. That's all. Vashana YouTube channel if you mame kuma TikTok le. Don't forget to hit the link right down over there. Ngene kuma channel wami baba wami. Subscribe, follow, whatever you wanna do. Now number 2, lale. Now number 2, kakule. Mamela. Okay. Sure. Lalela wena ma. Yokusayida ngasikhathi. Lalela. Amameneme dedela ugesi ngoba ufune emeneme. Laba ngizisezi ngoba ngifuna lemedle. Amarantara shingile gcoka ibhali. When you cost to zeza lapha ngathi uyazi. Kule sami sithole emtshantini isibuzo Sprite. Bizo madumana phetha fresh. Aphathe pokopoko ukuthi ngiqhume ngithole isaka. Akhuthe ibhang kukamera wena uketsa. Akithi kwikiketsa mfethu sa. Waqhumika amanamba kuze kuyophumela. Ngabalela soba vusa fethu makuphumela. Rusty dusty why me? Abusa mina ngathi nesafela empini. Why me? Efela empini. Why me? Dale. Hey, angithi speech bhilidile lo mashonisa ubhilidile kikile sithu